Live on KKFM, man. You know the story. We're having our friend in the house, man. I can say, Mr. Mdlalose is in there, and I've been inviting him to come to our podcast. I don't know what's happening. What's wrong? What's wrong, Mr. Mdlalose? Inkinga yini baba? Izos. Futhi siyaxolisa emakhaya ngicela ukunibingelela kahle njalo wena ungenzisa kanje masema interview. Yes. Sanibonani mabukele emakhaya. My name is Celumusa Emmanuel Mdlalose, the founder and CEO of Dian Entertainment. Yes. Bafuthi siyanithanda emakhaya. Yeah. Today ngiyayithanda KKFM bafethu. Ngiyayithanda kakhulu. And that's yakuthanda, baba. That's yakuthanda. So today we're here. We're celebrating the great work that our gospel artists or gospel ministers are doing in our country. What can you say about that? No, first of all, today it's about me. Bangonara namhlanje. Before ngikhuluma ngabantu. It's about me. Bafethu ngiyipioneer ngi-game changer ku-gospel industry. Ngi-destiny helper. Ngithatha la ngibekela ngisusela ngibekela. Makunenkinga yimi ophuma ne-solution. Yes. So today, why are you here? You said you're a pioneer. What is a pioneer? I-pioneer umuntu owenza i-magic, umuntu o-create some of the things. Izinto ezingenzeki ezenze zenzeke. Yes. Yeah. And namuhla saya ngaphakathi yini le ozothi nasiphuma uthi yazini my expectations wami they were fulfilled. First of all, mfethu ngingaphazamisa ngicela ukubongela nje uDan ne-team yakhe. It's so amazing today. Yonke into ihamba ngenye indlela, i-vibe, wonke umuntu spirit si-good and izinto ziyenzeka, wonke umuntu ugezile uchophile. You see ukuthi kudlalwe ngamanzi kanjani, uyabona? Yeah, ku-right. But engathi nje ngathi ngiphuma ufuna ukuphuma ngokuzwile kakhulu. Indumiso. Ngoba kukho konke fanele sizophakamisa sibonge Nkosi. Kukho konke senzela khona ukuvuka nje kumusa. Yes. That's why we're here, man, to give all thanks and praise the Lord and worship the Lord. So namuhla baba, is there a specific role that you're gonna play or are you gonna issue out an award or senzani? No, today it's about me ngizohlala nje lapha phambili. Ngirelaxe, ngibe pioneer ngirelaxele ngibuke, ngidumise, makuhlalwa phansi, ngihlale phansi. Laba bajwayele ukungibona ngirana ngifixa izinto. No, today hayi. And baba udlale namuhla udlale ngamanzi baba. Namuhla udlale ngamanzi. Kubi. Bukeziwe namhlanje. Kuqashiwe namhlanje. And we ask Babi Culture namuhla yethu la KKFM and singajabula ukuzwa sithi uthi KKFM vuka ndoda. KKFM vuka ndoda. You know the story. Can I have a picture?